ngisacela ukuyodlala kaNozipho. Ixoko yini? Ngiforekile. Forekile? Isuqedile ukwenza wonke umsebenzi la endlini? Yebo masengiqedile. Uwashile izithi? Yebo ngiwashile. Yonke into uyenzile, amakhabethe uqinile uthuntuthusile. Yebo mangithuntuthile nosile ngenze yonke into ngaklina namathoyilethi. Ngendlula yonke nembhede nakoroga naphansi kwembhede ayikho into engingayenzanga. Yazi-ke thina sikhula samantombazane, ayikho nje into besingayayenzi egcekeni. Uma kuwukuthi uyabona ukuthi usuqedile okwenzayo, yenza okunye. Mina into engizosiza ngayo kumntanami ngoba ngiyabona ukuthi ubhorekile. Khiphe konke lokhu kubhoreka kwakho. Uyabazi utshani bala egcekeni ukuthi bungakanani? Kodwa nawe uyaye ukuvakashela abangani bakho. Qinisile ngiya makushoniwe ngiyokhalisa. Khona yini oshonile kubangani bakho? Hayi-ke, ngoba kusho ukuthi awazi ukuthi uyokwenzani. Ngisiza ungibalele lo butshani. Ngicela namhlanje ubale kusuka la kuyoshona lapha. Kusasa ukuze ungabhoreki futhi uqhubeka ubale ugcine kulesa sihlahla. Uzongisiza nje kanjalo. 2, 3, 4, 5, 79, 80, 81, 82, 83, 10,101, 10,102. Ngisabhorekile. Qhubeka wena ubale. Angisabhorekile kumnandi la ekhaya mina ngibhoreki futhi ngeke ngiphinde ngibhoreke ngeke ngiphinde ngiye emzini yabantu. Yikona okuhlelele kumntanami hambe endlini. Hambe endlini ukhumule i-uniform washe ishethi bese uqobo anyanisi lapho ozokwazi ukupheka. Ngibhoreki ngempela. Ufundisa ukuphila mina.